Mamela. Yabona lo bhuti lo. Yebafo. Awusibeke lapha phambi kwakho. Yabona Mamelani, izolo ngokubona emeeting. Anginikhuzanga emeeting. Azange ngithi niphathe kahle. Abantu babanjwa inkunzi, abantu barejhiwe, nayi ifoni. Sukumisa leyo phone. Umnikazi wale phone nimbamba inkunzi. Bhuti, ukubhuti. Ubhuti nimbamba inkunzi. Ane? Woza ndata nami eluvele. Vele. Nangu ubhuti nimbamba inkunzi. Mfo bakubamba inkunzi izolo ebusuku ngithi. Yeah, abafana ama 50 wadwa. Wena ukuyiphi gang wena? Iofi. Wena ukuyiphi gang? We FM. Right. Izolo nilapha emeeting nijayivisa ubuhleva. Ngifikile nganikhuza. Ngathi niyiphatheni kahle. Nena iphatha kahle. Yebo mina. Hayi izinto entshontshiwe sifunani ku? Mina esingathi Nawo amateki. Nikhumulisa abantu amateki nini ebusuku. Nina nibamba abantu inkunzi thuli. Nibamba abantu inkunzi. Nawo amateki niwakhumulisa bobhuti. Nazi izinto zabantu. Veza naleyo phone. Le phone nibambe abantu inkunzi. Ubani igama lakho? mina ngudeni. Udeni wakabani? Shabalala. Den Shabalala sisuka kini. Den Shabalala uboniwe ubamba inkunzi. Wena bakubonile thula uthi tu. Bakubonile ubamba inkunzi uyi gangster ehlukumeza umphakathi. Wena bowukuphi wena? Mina izolo bengisemeeting mabe bafika labantu labo bamnkunzi izolo Bheke. bebafikele kuDen. Mina bengibe nabo Basukaphi? basuka e7B uPopo noRiza nabafana base2 yibo bebabamba inkunzi izolo bakwazile baripile mina izolo bengilele akini noma mama ungithule endlini. Okay, lo mfana omfishane lo rape le ntombazana se8 ubani? Umfana wase2. Yeah, right. Nizobakhipha ne? Bekakhona umfishane. Nizobakhipha ngithi. Bakhona Right. Wena uphatha izinto entshontshiwe. Ne? Zikuwe, zitholakala kuwe, uyisela, uzobhatala. Wena ukugangster, bohamba nalabantu ababamba inkunzi abarepayo, uyisela. Khuluma iqiniso yonke into. Yeah, khulumani. Yonke into eniyenzile khuluma iqiniso. Yeah. uDen izolo kufike uPopo noRiza emeeting. Nibheke. Yeah. Bahamba nabafana base2. Eh. uDen bafikele kuye mabafika bangena bathi hoy bayenza inombolo yakuDen akhuluma nabo. Baphuza amabhiya kwaphunywa kwahanjwa kwabinkunzi Ziphi ibhamu? uDen Ziphi ibhamu? uDen Ziphi ibhamu? Ziphi ibhamu? Yeah. ubeki uphethwe uPopo uRiza bekaphethe umesengaka uDen makathi bekalwela ifoni unamanga uDen bekabamba inkunzi. Yeah. Isiphi isibhamu? Hayi uTomdala. Ayikhali induku madoda, ayikhali induku. Mina nguSibusiso wakandameni. Abafana bakubambe inkunzi ngakamarhado. Abodeni nesikimu sabo lesakhuluma ngaso. So ifoni sijulile sizwe abobaba nabababa. Bakubamba izolo ku. Bangibambe izolo ebusuku. Like was maybe about 12:30. Ifoni usho yakho. Sure. Uyayilike uyasebenza mawuyilike. Hayi manje off. Vele bananoma ayithatha bilokhu off. Ushutha bazange. Okay, wena ungathini just to show gratitude kubo baba? Ungathini nje? Ngiyabonga kakhulu. Ifeva ngokungasiyibo abifuni amayithini. Okay. Umsebenzi wabo encomile. Na siyabonga nathi musukumile walanda bobaba waba nefaith kubo baba. Siyabonga kakhulu. Shap. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nabo bafana babanjiwe lana kokuthi babambe inkunzi kuthiwa nje bakumuka ifoni bakhombe ngento ibhamu nangemukhwa. Bayathusa nabafana nomabuka awendo uyabona ukuthi baze bakhulume bese ikhala induku la bese babafaka induku one way.
So kubuhlungu nje ukuthi guys kufanele sihambe kabuhlungu sisabe abantu basibamba tinkunzi etindleleni basithathe amafoni ethu bayothengisa nga-R2. It's so sad. And ngiyayithanda le nto leyo umphakathi uyentaka batrajwa bashaywe badi nebangani babo ukuthi mabangabanjwa bendabugebengu titokhala or because bantwana abancane kangaka babamba abantu inkunzi baze bayathusa nokuthusa ngoba uyababona labantu ukuthi ngathi khona njena tidzakamiva labatibhemako. So kubuhlungu kakhulu nje ukuthi kufuna sihambe sithukile sisabe bantu sabe umuntu nje umuntu okubamba akuthathele into yakho wena bathi abagcini lapho bagcina labanye babadlengulile ngisho nokubadlengula into ebuhlungu kangaka abashaye emphakathi ngathi nje bangabazi babashaye bababulale abantu abafana nalapha kufanele nje ukuthi babe sejele ngoba ejele sakuthi bohlala 2 days abashaywe baze bafe. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.